ukubukela ngisho ey'lwaneni ngoba phela noma iy'lwane zingenalo ithuba thina ngoba sinikeziwe ithuba. Iy'lwane uma ungazuthi ngisho inkunzi yakini ingahambe izalise iy'thole ezu-18 endaweni, kuphuma umbala wakini izo zonke ezoy'thole lezo kulezo y'bongo lezo, izalise kaSibizi, izalise kaMzobe, izalise kaNtuli, izalise kaMkhize, izalise kaMchunu. Ngeke uzwe kuthiwa manje wena kulezo y'nkomo lezo sekufuneka kube lowo mndeni kube ukuthi unamankonyane. Uma ngabe nje leyo nkunzi izalise lapho lezo ngane zalapho, fundani ey'lwaneni. Yekani ukuthi uma ngabe iy'ngane sekufuneka sezilotsholwa senizothi nina senizoda imali indaba ukuthi nifune iy'ngane amalobolo ezenini kade ungayinaki ingane, awuyihlawulanga wenzanga lutho. Musanukumisa impilo yey'ngane bantu besizwe sakithi. Ingane uma ngithothi ingane sekufune ngabe iyaqhubeka ukuze la malobolo sekumile manje siqinqile ubabayo usebenzisa inkani akakaze zayinakela usesebenzisa ukuthi yena uNkulunkulu wayo wasemhlabeni uzokhipha isiqalekiso ukuthi uyoke bonke yohamba kahle noma kwenzela kona nalome bayo. Kodwa lo baba lo futhi yena at the same time kade uyena engayinaki le ngane engenzi lutho ngayo, akenze lutho akahlawula ngisho ukuhlawula. Akekho umuntu onesabelo emntwaneni engazenze lutho ngoba kuyicala vele ukuzalisa umuntu oyintombi umfazi sengasiyona ingane engasiyona umngako. Musani ukwenza icala ayikho into enjalo futhi asezobekho singaphila kusiphi isikhathi, yabo. Awukwazi ukuthi uvike uzalisa umuntu uhlobongela ungene esibani sendoda uzalisa ingane yomuntu wena usunengane mahala khona izothi uma isifuna ulotshelwe uma usuthi inkomo zakho usufuna zize kini, ayikho into enjalo ayisozibekho singaphila kusiphi isikhathi. Sizulwane sibi esingezwa esingaboniseki esonela iy'ngane izinto ngoba manje ingane uma ngabe lento yokulobolela kokhakona kwey'ngane isuka kudala kabi. Uma ukuthi nje ingane ubaba wayengakwazanga ukwenza okufana mhlawumbe noma wagana noma inkosikazi kodwa wayenengane entombini yayiqhubeka izinto yenzele komalume bawo ngaphandle kokukhuluma, ngaphandle kwey'nkinga. Sizulwane sibi esingaboniseki esifuna ukudimanda izinto. Musani ukumisa impilo yey'ngane, ayikwazi ingane kade ungayinaki. Fundani ey'lwaneni, ngisho umbala wakini ungaphuma kuyo yonke imizi ubonke ulombala wasekhaya. Uma mhlawumbe uyiqola ubonke umbala wasekhaya lo aninasabelo. Inkonyane izobe ihamba nobani nonina wayo. Bona noma zonilwane enganalo-ke ithuba lokuthi kukhona okufuneka zikwenze, wena unalo ithuba yenza okufanele emzini wendoda. Musani ukumisa impilo yey'ngane kanti koze kube nekhuluma into eyodwa bafowethu. Umuntu nje ongenzanga lutho uyinja kulowo muzi, isiZulu leso. Uma ngabe ngikuzalisile ongenza lutho uyisha. Musa ukufuna amalobolo ngoba ingane selotshelwe ukuthi aweze kuwena. Kanjani ekubeni ungenzanga lutho? Kanjani? Neyimisa impilo yey'ngane lisazoqhubeka impilo yey'ngane ngesibanga sala madoda namhlanje sisizulwane sibi. Ayisizulwane sibi esingaboniseki. Ngiyabonga ngethuba.